Hayi mina ngazana indaba ey'mali. Iy'mali wayeyithatha yena ayifake ama-account engangimnika wona. Ewafakela umuntu wakhe. Wayengawafakeli mina ngaze ngidla imali yakho. So wena uyazi le mali? Hayi ngaze ngidla imali mina. Kodwa uyazi ukuthi Ngiyazi ukuthi wayemnika. Wawumnika vele hayi wawumnika nawe hey kodwa uthando. Hayi kodwa nawe hayi. Ngoba kwala noma sengithi sengizwe ukuthi lento eyenzekayo angathi ngiyayibona ukuthi no. Ngazama ke ukuphuma mina bhuti kulento. Kodwa yena lo wajika wangibona njengomuntu onomona, njengomuntu omubi. Kanjani? So kufanele ngenze njani ke mina? Buza yena, uyalazi iqiniso. Uchaza ukuthini mayithi nawe wagcina sevela njengomuntu omubi? Kunesikhathi la kwakumele ngifake khona imali okwakuthiwa iyona ezokwenza ukuthi aphume ke. Sokuyona kwakuthiwa nje cha impela make kwaphuma yona yakhokhwa kwi-account uzobe seyadedelwa. Yes. Ngilokhu ngifuna kuyena i-account enganginikezeli. Ila ngabona khona mina kusho ukuthi usenomona phela ukuthi ngoba usezobuya umzala wakhe sengizophila impilo engcono. Mhlambe wayesecabanga ukuthi umngane wami ngizophila impilo emphezulu bese ngiyamlahla. Kanti mina bengihlala ngimthanda namanje futhi ngisamthanda njengomngane. Kodwa yini attitude anginika ukhombisa ukuthi ubengayena umngane kimi ubeyinyoka. Shuthi wena wawusungafuna Sanibonani bakwethu, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo and sesiphinde sabuya futhi nenye episode yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. So bafethu la ekhaya senza into esimple kakhulu, siza abangani ukuthi bakwazi ukulungisa inkinga zabo babuyisane egameni lomngani. So nawe mawuthi uhleli lapha ekhaya unesifiso sokuba part of the show, ungakwazi ukuthi usibhalele kwi-email yethu esithi umjoloshow@gmail.com. Ngiphinde umjoloshow@gmail.com. Then lapho ke sobe sikwazi ukuhlala phe kodaba lakho. Kodwa njengamanje akweniqhubeke like and comment and subscribe nenze yonke into nje enhle kakhulu ezosigcina thina ukuthi sibe la sinilethela ishow emva kweshow. Kodwa into engisafuna ukuyisho kwamanje, yeba fethu abangani bayagilana. Okwesibona ukuthi umngani wanamhlanje ukhala ngani amakati ekhala ngobisi. Bafethu masikhale asiye. Siphinde sinibingelele bafethu lapha emakhaya. Ngithemba nisathokozile nisahleli kahle nathi sisancebelekile kamnandi la ekhaya. So njengamanje bafethu ngeke ngisalokhu ngimosha isikhathi senu, ngizoyithatha lento nginika umnikazi wodaba asitshele ukuthi kahle kahle ubekwa yini la ekhaya. So asiyeni my sister. Yebo, njani? Ngiyaphila. Yebo. Igama lami nguThobile, isibongo sami ngahlongana lapho ngizobe ngishadele khona umyeni wami waseyangishiya ke emhlabeni. Oshuthi udaba lami lukanje. Umkhwenyana wami uthe mayedlule emhlabeni washiyela izimali zokuthi ngifundise abantwana abanakekele nokuthi ngiqhubeke nempilo. Yes. Uma ngabe sengishiyelile imali kufika umngane nami nje bevele sabangani nje suka kude naye. Mayefika kimi afike kumina introduce cousin wakhe athi kuno cousin wakhe onezimali kodwa usangaphakathi ekhindini. Usaboshiwe. Yebo uboshiwe. Oh yes. Wathi umngane wakhe lo okushuthi waye kade eshaya imoto emali. Mayeshaya imoto emali labangani bakhe okusho ukuthi kwenzeka ke accidentally yena waboshwa. Kodwa ke imali khona yena uyibekile ukuthi wayigqiba somewhere. Oh yes. Uma ngabe ke introduce kumina kanjalo ke bese ke kusho ukuthi uthi ngiyabuza ke mina why ungitshela mina ngalo cousin wakho ukuthi unezimali why uzoxoxela ngaye bese sithi hayi into edathi ixoxele ngaye uthe uyakuthanda cousin wami athi mina uthe uyangithanda ungazelaphi athi hayi ukubone ngiyade ngikufakile kwi profile pic ku WhatsApp na ku status kade ngithatha izikhiphile. Oh yeah. Bese ngithi mina hayi kube into engingayinaki nje. Hayi kuthi ukuhamba kwesikhathi hayibo avele WhatsApp umuntu engingamazi. Maye ngiWhatsApp lo muntu bese introduce kumina athi cousin kamngane nami kanti umngane bese kwangitshela ngaye. Hayi ke alokho ezibika no cousin ngala nomngane ubhizi uyangitshela ngaye ukuthi hey uright yini yani. Hayi ngcine ke sengithathekile nami. Oh yeah. Hayi ngoba hayi way romantic umuntu wabantu. Hey ngcine ke sengimthanda masithandana naye ngelinye ilanga kufika umngane nami anokho endlini ekuseni nje kusa ngithi mina hawu mngane nami kwenze njani kuseni kangaka athi na ngithunywe ukhazini ngithi mina ukhazini ukuthume ini because bengikhuluma naye nje manje akazasho lutho kimi athi yena hayi ukhazini uthe
ucela umsize mngani nami ngisaba nokisho lento inkulu kodwa ke into ezokwenza ukuthi kufezeke amaphupho enu kahle hle. Ayi ngijabule ngibe excited ukusho ukuthi sezophuma yini ejele sesizoshada nalezi zinto zokubeka ngithembisa zona. Ngabe sethi umngani hayi uthe kudingwa imali engango 50,000 ukuthi ukhokhelwe umshushisi. For icala lakhe umshushisi khona ezolahla idokede kuze akwazi ukuthi aphume. Hayi ingithusa indaba yemali enkulu kangaka kodwa ngibuye ngibe nakho ukuthi sengizobona isithanda sami ngishade futhi ngijabule ngoba phela ngisenamuntu. Uma ngabe eyisho le mali ithi ngithusile kanjalo kodwa kube nale excitement yokuthi ngiyafuna ukuthi phela ube nempilo yakho nawe. Gcwalisele nje nabanye nabangani nemndeni enomona ngokuthi ngathola izimali. Yeah. Ngithi bese ngiukhiphe lo 50,000. Ngivumelane nomngane nami ukuthi ukhiphe lo 50,000 ukuthi sihambe siye komnikeza kuyogwazwa la imantshi leyo ukuze ngikwazi akwazi ukuthi aphume. Yes. Hambe kumngani sikhokhele imali, kuhambe isikhathi. Hayi impilo imnandi nje sisacommunicate no boyfriend. Hayi aphinda afika umngani. Athi umngani hayi kuthiwa ke manje kufuneka imali yokuthi kunikezwe umantshi. Hayi mase ngabe kuhambile ke lokuthi kunikezwe umantshi ke le mali ngiphinde ngithi nawe uyahamba nje imali athi hayi ngani ayizange ihambe kahle le yadila sekuqaleni ucela ukuthi ke manje uyena umuntu ozoshayela isipiki sokugcina lo kuze sithole ne date ukuthi aphume. Yes. Ngiyikhiphe le mali. Hambe futhi ifakwe le mali qhubeka izinsuku ibuza iboqhubekani uthi hayi khululeka siyayilungisa lonto siphezulu kwayo. Kuthi phatha futhi aphinda afika athi hayi yabona ke manje lento le indaba yalaba ayilunganga kahle sesicabanga ukuthi into siyenze ngendlela eqondile nelungile manje iqala sesithathe salifaka kummeli ummeli uyena ophethe icala leli lakhe okusho ukuthi yonke into izolungiswa ummeli Sekumele ukhokhele ummeli. Sekumele ukhokhele ummeli. Hawu imali yommeli athi nayi yakhe kummeli isolokhu nje ikhokha kancane indleko zakhe zecala uma attendile ecaleni nani uzobe secharge ngayo lokho imali yakhe yokuyecaleni acharge imali ye petrol nezindleko zakhe zonke zosuku ukuthi akubanga isamba sona ukuthi izoba imali. Bekulokhu ngikhipha ke ngithumelela naye ejele asho ukuthi kudingeka imali ezithile kuzakwazi ukuhlala kahle nokukhokhela abanye ukuthi abamphathe kahle bangamhlukumezi niyazi kuyahlukunyezwa ejele. Yes. Ngihamba ke nami ngimvashela ngiyakombheka ngiphathela izinto kanginiki list yezinto ebemene ngithengele zona. Hayi ke masiqhubeka isikhathi ke sihamba agcine ephumile. Oh yes. Mangabe sephumile emva ko5 years. Mayesephumile ngahamba ngayo emhlangabeza kwakusuku lomnandi ngendlela emangalisayo mhla ephuma sahamba saya ezitolo ngamthengela impahla zokugqoka sahamba sothenga ne cellphone ke ngoba phela i-cellphone ayibeyisebenzisa bekuya ngaphakathi ejele sekumele athole impilo kuzana i-cellphone yakhe sathenga i-cellphone nempahla ezokuhamba nazo azozidinga ekhaya into zokugcoba nomngena endlini ukuthi afike ekhaya ephethe phela ejabule naye nento zokuthi ageze ngoba umuntu makade ejele ke kufuna ihlambulule uze akwazi ukuqala impilo yakhe kabusha eseclean. Yes. Kwabake kumgcina kwami ngalelo langa ke angiphindanga ke ngamkwazi ukuxhumana naye efonini angiphindanga futhi ngambona. Hawu awusakwazi ukuxhumana naye kuyona le phone yathengwa wena futhi. Kuyona le phone yathengwa yimina sagcina nje sihlukana emva kokuba eGibheni ngahamba wayongena etaxini ngoba egoduka ngithethe ngithi ngiyamfonela esesekhaya ucingo lisangeni uma ngabe ngithi ngiyabuza kumngani naye ushona entangeni akanginika impendulo eqondile and useyangibaleka ke kwayena umngani nami. No ngiyasiza istory sakho ngiyasizwa manje wena ufisani kahle ngoba uze la ekhaya ufuna yipi part ofuna ukuneliseka kuyona usane isifiso sokuthi ufuna ukuthi le mali uqhubeke uyithole noma ufuna ukwazi ukwenzalana ngemali yakho isiphi isifiso ufuna ukusazi wena kahle njengamanje. Into engifuna ukuyazi kahle hle ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngokhazini umngani wayesengibalekela iliphi leliqiniso engingalazi ngabo bobabili kulokudliwa kwemali yami ngoba ngibona ukuthi ngangidliwa lana ngendlela okwenzeka ngayo ngoba phela mina bengilokhu ngikhipha imali even ecaleni bengingakwazi ukattenda ngoba bengangitshela idate eqondile befika ngitshela ukuthi uzoyicaleni ngithi mangithi ngibuza idate angitshele ngithi mase kusondele athi ayihlehlisiwe ugcine mina ngingakwazanga ukuyayicaleni lakhe. Ngifuna ukwazi ukuthi le mali engangiyikhipha yayiya khona ngempela futhi njengoba ngayikhipha nje
mina iyiphi indlela ezokhokheleka ngayo njengoba ngingasamtholi emafonini nomngane esebaleka ngifuna ukwazi kwenzakalani ngempela ngifuna iqiniso kuyona yonke lento. Alright, because unazi insolo ukuthi umngani uyazi kwenzakalani ngale mali. Ngiyasola ukuthi uyazi ngoba ibehavior yakhe nje yavele yashintsha lately emva kokuphuma kwamzala wakhe ejele. Alright, no. Ngikuzwa kahle kakhulu. Senizwile nani bafowethu lapha emakhaya ukuthi no kunendaba la umngane okuyomela sichazele kahle ukuthi kwenzakalani kuyo yonke nje lento le isithini into yakhona yabo. So ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi ngizovele nje ngibize yena umngani ukuze naye asinabele asichazele iside lakhe le story ukuze sithole ngempela ukuthi kwenzakalani ngemali kama kahle futhi kwenzakalani ngokhazini. Nayizwa. So ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi senu ngizovele nje ngibize umama mina asijoyine la nazo chaza iside lakhe le story. Ngiyabonga. Sisi unjani? Ngiyaphila futhi kunjani? Ngiyaphila. Ngizocela ukuthi uzazise ukuthi ngubani wakabani just for ukuthi ababukele ekhaya bazi sihleli nobani. Okay, igama lami nguLuthando owakaKhumalo. Awu Mamtungu. Yebo. Yebo, no siyakwamukela ke la ekhaya Mamtungu. Ngabe uMamtungu uyamazi lo mama engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani mhlawumbe? Umngani wami uThobile. Oh yes. No ngisho ukuthi ngihleli nabantu abaright impela. No usisithobile ke la khona udaba afuna ukudlulisa la kuwena. But bengathokoza ukuthi idluliso uyena kahle noma nami sethe ungihlephelela kancane kodwa uyena umuntu ozobeka kahle ulizwe mhlawumbe. Uyabona? So bengicela ukudlulisela kuyena kusisithobo ukuthi akuchazele ukuthi kwenzakalani. Mama, nangumngani. Luthando mngani nami. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngize la ekhaya nje ngoba ngithi cha ngifuna ukuthi ke bangibuzele kuwena ukuthi njengoba nje besibangani yonke leminyaka emva kwalokho angisakhona ukuthi ngixhumane nawe kwenzakalani emveni kokuba wena introduce umzala wakho kimi umzala wakho owathi unezimali uboshiwe ejele kwanezimali mina engiyikhiphayo uyazazi nawe angeke ngilokho ngiyibala ngoba ngizokhokhela ukuthi kuphume yena ejele ukuthi kwenzakalani ngoba naye ngamgcina mhla sibuya komlanda ejele samba nawe nakho siyakomthengela izingubo impahla zonke ne-cellphone kwaukuthi uyagoduka uyogeza ekhaya kuze aqala impilo yakhe kabusha eclean kwenzakalani wena usaxhumana naye uthini ngami imali yami kwenzakalani Ngiyakuzwa kodwa uyangimangaza mangabuza ngibuza indaba kamzala wami oyiboyfriend yakho kodwa umbuza kumina ngoba phela umzala wayomzala mina kumina wena iboyfriend yakho manje kwenzeka kanjani ukuthi umbuze kumina kufanele ngimbuze kuwena phela mina ngangazani namzala umzala waziwa uwena kwawena ozongitshela ngaye hayibo awukwazi phela ukungibuza iboyfriend yakho musuku nginike attitude Luthando engaba ngize njani ngoba phela umuntu wakho uyangiqhenyela Luthando ukhuluma nje awunandaba kukhomba ukuthi lento le ayisho lutho kuwena ekubeni kodwa wena waletha umzala wazomintroduce kumina wangitshela ukuthi ungithandile mina bengangimazi yini mina ngoba ngangingamazi kuwena omazi manje mangisi ngicela ukuthi ngibuze kahle kuwena wena unikeza attitude yeah because into engifuna ukuthi ngicace la ukuthi already le story usuyamazi umzala uyamazi so uma ebuza kanje ngicabanga ukuthi nawe ufanele uwazi ukuthi ngoba wena phela wena wamintroduce angisho umzala so ngokuthi umintroduce kwakho kumzala so mhlawumbe ubuza ukuthi umzala uyakhuluma naye kwenzakalani yikho nje siphakanye lo moya ngoba engathi awuyi la ufuna ukuthi uye khona ngiyakuzwa bhuti kodwa phela kwakumzala wami kwakumzala wakho ufuna ukuthini usho ukuthi anisakhuluma asekho emhlabeni hayi kwakumzala wami bhuti kangayindoda yami indoda yakhe yena ungangayazi kanjani indoda yakho Luthando ngibuza kahle mina ngibuza kuwena njengomngani nami esithembene naye futhi esisuka kude mina ngilahlekelwe imali ingaphinde ngalahlekelwa umngani letha lona indaba eboyfriend akusenamsebenzi nayo ngibuza ukuthi umzala wakho kuze ngidliwe imali engaka ngoba phela mina ngidliwe imali umngana umzala wakho ngicela ukwazi ukuthi kwenzakalani ngifuna iqiniso nengonuluka yonke kuze ngithole iclosure ngale ndaba yonke uyangimangaza ukuthi udliwe ngoba phela mina ngazi ukuthi wena imali wawuzikhiphela nje uyinikela iboyfriend yakho manje umuthi udliwe shuthi yona nto ngilethele la uzongitshela ukuthi udliwe kwi reality show yona nto ngilethele yona la uzongibukanisa nabantu ungitshela ukuthi udliwe hayibo hayi khuluma iqiniso yokudlalela kumina Luthando shuthi sina sisebona nabangani akusamele mina ngithola iqiniso kuwena sabangani wena umzala wakho mazi kanjani ngoba phela umzala wakhe ihlobo sakho mina sesihlanganisa ubuthando naye phela ngangamazi futhi ngimazeke ejele
angikwazanga ngisho kubo ngoba kuzokuthi uzobe yangiyise khona sesihamba sewuvakasha noba ngasamthola ecingweni wena uyangibalekela angisazi ngempela ukuthi ikuphi ofuna ngikwenze mina. Uthe wena wamthengela ifoni ngithi niyakhuluma efonini manje ke ngagcina ukukhuluma naye ngosuku mhla ebuyejele goduka. Wena ugcine nini ukukhuluma naye? Angimazi ke nami gazi wena wazi umuntu wakho hayi mina. Uyena bhuti ofanele sazi umuntu wakhe mina ngifanele ngimazi. No phela into yakhe ila ukuthi njengomuntu wena oba introducer wabahlanganisa ukuze bahlangane kwenzeke yonke lento eyenzekile kungenxa yakho ngoba wena wamletha lo muntu angisho. So ufuna ucaciseleka ke la usisithobile ukuthi kahle kahle uphi kwenzakalani imali lezi zadliwa kanjani wawuyi part of leyo nto kwenzakalani ufuna ukukhanyiseleka kulonto lo ngumusa ukusincisha leyo part ngoba ibaleke kakhulu ukuthi sazi kahle kahle kwenzakalani. Hey mina ngazana indaba ezimali. Imali wayeyithatha yena ayifake kuma account engangimnika wona. Ewafakela umuntu wakhe. Wayengawafakeli mina akaze ngidla imali yakho. So wena uyazi le mali? Hayi akaze ngidla imali mina. Kodwa uyazi ukuthi ngiyazi ukuthi wayemnika. Wawumnika vele hayi wawumnika nawe hey kodwa uthando. Hayi kodwa nawe hayi. Ngoba kwala noma sengithi sengizwe ukuthi lento eyenzekayo angathi ngiyayibona ukuthi no. Ngazama ke ukuphuma mina bhuti kulento kodwa yena lo wajika wangibona njengomuntu onomona njengomuntu omubi kanjani. So kufanele ngenze njani ke mina? Buza yena uyalazi iqiniso. Uchaza ukuthini mayithi nawe wagcina sevela njengomuntu omubi? Kunesikhathi la kwakumele ngifake khona imali okwakuthiwa iyona ezokwenza ukuthi aphume ke sokuyona kwakuthiwa nje cha impela make kwakhe kwaphuma yona yakhokhwa kwi-account uzobe seyadedelwa. Yes. Ngilokho ngifuna kene i-account enganginikezeli. Ila ngabona khona mina kusho ukuthi usenomona phela ukuthi ngoba usezobuya umzala wakhe sengizophila impilo engcono mhlambe wayesecabanga ukuthi umngane nami ngizophila impilo ephezulu bese ngiyamlahla kanti mina bengihlala ngimthanda namanje futhi ngisamthanda njengomngane kodwa yini attitude anginika ukhombisa ukuthi ubengayena umngane kimi ubeyinyoka. Shuthi wena usungafuna ukukhuluma nomngane wakho direct usufuna ukukhuluma no cousin ama-account usufuna ukwathola ku-cousin? Ngayifuna ku-cousin phela wakhe i-account ngoba ngijaha ukuthi aphume mina ngimfakele imali ngoba kwakuthiwa uLuthando unayo i-account uLuthando kodwa enganginikezeli. Okay. Manje Luthando-ke from lapho-ke wena wabona ukuthi ngewusakwazi ukuthi ukhulumisane nomngane wakho umkhanyisele ukuthi kahle kahle kwenzakalani? Okay yazini bhuti mina ngayibona ukuthi lento isi-wrong because ngangibuka indlela imali eseyiningi ngayo eseyithamani ithatheka kuyena and yena lento wayengayiboni ukuthi wrong. Sengisho ukuthi nje uyazi imali ukuthi yabona imali bhuti eyomuntu ongasekho imali osoyimani uyithatha ayikho futhi enye imali engenayo yena wayengacabangi lokho. Yena nje kube mdala ngakho wangacabangela abantu abakhe manje usebuza ukhala la uzozenza umuntu omsulwa ekubeni kuyiphutha lakhe lonke lela kulona iphutha lami. And indaba ama-account yes ngizamile ukumncisha i-account because bengibona ukuthi ku-wrong bengibona ukuthi soku-wrong ke because yeah. Kodwa mngane nami ngasangidabukela wazi kahle ukuthi ngumfelokazi wazi ukuthi bengidonsa kanzima kanjani ngaphambi kokuba hamba umyeni wami awusawazi ukuthi udabuke. Kodwa uya understanda ukuthi uqhamuka kuphi umngane wakho uluza imali ebibaleke kakhulu ukwazi ukuthi ufundise abantwana. Yabo umngane onjani uyaqhubeka eyakhe impilo imile ngala. Yeah. Okay fine. Mase phumileke ukhazini wakho. Kwenzakalani ngokhazini nawe awazi ukuthi washonapha ukhazini imali le kwakuthiwa igqitshiwe awuyazi nawe ayikho nje into yazi ayikho imali okwayidla awube nonembeza phela nawe sisi. Usha unembeza nawe uzama ukugunyuluka kuyena umtshele okuyiqiniso usho futhi okungalona iqiniso akuliwa la sizama ukulungisa uyayibona lonto le. Yeah but ngiyakuzwa. Uyabona nje ngibe ngingasho nasekuqaleni ngathi kuthe kahle ngiyazisola but futhi ngiyaxolisa mnganami ngiyaxolisa ngiyaxolisa ngempela into esayenza kuwena ibhlungu and kwabe iphutha uyabona nje mina ngasebenziseka uyazi ukuthi ngangifunda uyazi ukuthi isimo sami sasingekho sihle ngangingekho nami umuntu engangimthembi lo wayengangisiza uthe mayifika naleli cebo umzala ngabona nami kuzongisiza kodwa kuthe la ngibona khona ukuthi engathi sesikuyuze kakhulu ngazama ukuhlehla ngazama ukuphuma kule scam sakhe because kahle ibi scam but lento
ibingayilona iqiniso because umzala akakaze nje abe namali. Akakazi umzala aboshelwe indaba emali. Awukahle uma uthi akazi aboshelwe indaba emali kanti yini wayiboshelwe umzala? Hebhuti umzala wayebosele i-house breaking nezinye iy'kemu zakhe nje itoro ey'ningi kabi. Manje leli cebo lokugqitshwa kwey'mali wabamba imoto yemali uba ufika nalowo plan wenza I'm super confused angifuna uqamba amanga. Ungichazele-ke manje ngoba usuvumile uyavuma ukuthi impela le scam lesi nasenza kumama ngisho. You part of the scam Akira. Yeah. So awusicacisela ukuthi uba uqhamuka nayo yonke-ke le plan-ke manje. Okay. Mngani wami ngiyaxolisa ngiyaxolisa ngiyafisa ukuthi siphinde silungise izinto. Siphinde futhi sibe abangani. Uyazi mngani wami ukuthi sisuka kude kabi nawe. So ngiyafisa ukuthi siqale phansi. Okay but into eyenzeka umzala wezwa ukuthi usithobile kade eneyimali ewashonelwa indoda sowaphunyelwa yimali yabo. So akekho umuntu ongazi ukuthi umkhonyana wakhe besebenza kahle. So nje vele wonke umuntu bazi ukuthi vele kushuthi uneyimali ngempela. So wasethi ke ubesejele yebo eboshiwe. So ngathi ngiyombona wathi no yazini mzala asikhulume nomngani wakho ukwenzela ukuthi sizokwazi ukuthi sibe nemali. Ngenxa yokuthi nami usizi lwami umzala belazi wathi uzokwazi ukuthi angisize. Futhi ayikho nemali ethina benginika yona. Uthola ukuthi kuleyo mali bemhlaba nginika 1000 kuphela. So ayikho into bengayenza ke ngaleyo mali kodwa ngibikwazi ukuthi ngisize ngoba bengixakekile. Okay. So sesikhuluma naye ke waqhamuka neplan yokuthi asithi nje ngibeboshiwe because ubengazi ukuthi umzali uboshelweni. Wasa sithi nje ngibeboshiwe uboshelwe ukuthi walento uzawabamba imali imoto yemali ukuze akwazi ukuthi ngempela ayikholwe leyo lonto uthobile. Ayina ngempela ngathatheka ke nami ke yazi imali isilingo kabi. Ngempela ngavuma ke ngasasakha leso scam. Manje ngoba umngane wakho esemzimeni omngaka esedlule nasemzimeni omngaka ithini ikhona indlela mhlawumbe ungamsiza ngayo ikhona uthini ukhona ukuzwela kwakho mhlawumbe ubuntu ke nje manje sesikhulumela ubuntu ukuthi mhlawumbe ikhona indlela ongamsiza ngayo. Yeah ngibhlungu but ikhona indlela engamsiza ngayo if yena efuna because mina impilo yami sengi right ngikwazile ukuyilungisa impilo yami ngi-right nje ngingakwazi ukuthi ngimsize uma ukuthi siyavumelana ngalokho. Financially. Yes. Sisithobile ngiyazi kusanzima uku-understanda yonke lento kodwa uthini ngento aqeda kisho manje umngane wakho? Kunzima konke ukumxelela umngane wami ngoba into asenzile kimi izibhlungu behlangene nomzala wakhe. Kodwa ke kuthiwa likho ihlathi lokulahla umuntu. Njengomngane kulungile. Sizoyilungisa izinto sibuyele sibe abangani kodwa angazi noma ngisazokwazi ukuphinde ngimethembe emva kwalento eyenzekile. Ngiyabonga ke kona ukuthi agcine ngitshelile iqiniso ngendaba kamzala wakhe okusho ukuthi vele kwakuyi-scam kubanjwa imali mina. Kodwa ke ngendaba yemali vele angeke azakhona ukungikhokhela iningi kakhulu imali eyadliwa futhi ngoba kwakungeyena owayeyidla kwakuye nomzala wakhe ayikho into engingathi akayikhokhe. Kulungile ngakwazi ukuthi ngokuthi ngibone ukuthi ingqondo yabuya ukuthi imali isiyaphela isincane ngase ngikhanda ama-cottage iwona akangisizayo ekuthenini sikwazi ukudla impilo iqhubeke nebantwana. No-NSFAS ke usuyabasiza ekutheni bafunde ngoba kwakuyimali yabo ukuthi bahambe baye esikoleni le. Yo Nxese Ntombi Nxese kunzima kakhulu into ekwehlela inzima kakhulu. So manje ukhazini ngoba usukhulumile ukuthi sesicela ukubuza le part yokugcina ngcina ke manje ukuthi ukhazini nawe wamgcina lapha uphinda ungambona awuwazi nokuthi wenza ngempilo yakhe kwenzakalani ngempilo yakhazini njengamanje uma ukuthi uyazi just ukuthi usikhanyisele ukuthi mhlawumbe ikhona indlela ukuthi mhlawumbe siqhubeke simlandele angazi uma ukuthi mhlawumbe nisabonana naye. Hey but uyabona eqinise nje ukhazini wami akazi nje abe umuntu right usikhothe nje. Nginesiqiniseko sokuthi usestradini kumanje udlela ama-drugs because vele ubeyidlela ama-drugs newonga. Angiboni nje ukuthi ikhona indlela engathiwa straight engathiwa ngatholakala ngayo because vele nje ube umuntu nje wasestradini.
Oya, no, ngiyakuzwa. Ngiphinde ngibonge futhi mama uthi ukwazela usibhalele la ekhaya. Sikwazi ukuthi sizame ukusiza kulolu daba lakho. Nanokuthi ke senivumile ukuthi nizokwazi ukuthi nihlanganise into yenu, nizame ukubuyisana emnganini benu. Ngethemba ke lokuthi uNkulunkulu emkhulu mhlawumbe kuzoba khona indlela ukuthi athole isinxephezelo umama. Mhlawumbe athole nakho ukuthi mhlawumbe aqhubeke impilo ibe ngcono nezingane mhlawumbe sigcina sezikusiza empilweni yakho ukuthi ihlangane ihambe kahle. Siyabongela ukuthi wakwazi nokucabanga ke ukuthi ayibo na imali siphela bo kwengizame mhlawumbe indlela yokuphila nanokuthi nje uthole ukuthi iyapi impilo yakho. Sikubongela kakhulu for lokho. Mngani wakhe kodwa uya understand ke ntombi ukuthi impilo injani. Hey bhuti, yabona nje ngifunde okukhulu kabi kuyo yonke lento ukuthi uma umuntu ifanele ubokujwayela ukuthi uzolane nomunye umuntu ungathatha isimo sakho kusona uthatha ukuxeka kwakho uyokuthwesa omunye umuntu. Kuyafanele ukuthi uyimele nje uzama ukuthi uyilungisele impilo. Okugcina ngizothanda mngani wami uxolisa kakhulu okwenzeka kwabi iphutha ngempela mngani wami. Ngiyafisa ukuthi ukuthole enhlizweni yakho ukuthi ngelinye ilanga ube nako ukuthi ungixolele. Ngiyakuthanda mngani wami. Futhi bengikukhumbula Ngikuthanda nami uthando bengikukhumbula. Wow. Ngiyabonga. No, siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu ukuthi nimzile ngiphinda ngibonga kokugcina manje ngivalelisa lapho kubafethu emakhaya ukuthi bafethu sesizwile ukuthi kwenzakalani ngabangani. Saphinde sezwa nokuthi isimo sabo besikanjani nokuhlalisana kwabo. Ngiyethemba lokuthi lesigelekeqe lesi sesenza into ebhlungu kanjena sadla imali zabantu lutho ukutholakala kuthiwa semgaqweni senza lokho nalokho but ngiyethemba lokuthi uNkulunkulu emkhulu sokwazi ukuthi simthole lo bastard akwazi ukuthi naye ngelinye ilanga athole ukuthi athole ukuxola umama akwazi umchazela ukuthi wayemenzani imali yakhe nanokuthi yayishona kubani. Kodwa ke thina sizoyibamba la okwamanje. Ngizonitshela nje indaba emnandi kakhulu ukuthi ngiyanqanywa qhubekani nislike nicommente sikwazi ukuthi siqhubeke sinilethela ishow emva kweshow. Nina sinithanda ibhadi nathi siyanithanda ngibuyisela kunini emakhaya. Asiphinde sihlangane futhi next week ngesikhathi esifanayo. Danko.